nginenkinga engayitholi kahle kumkami engihlala naye endlini yabo. Kukhona ifridge engavula la engihlala khona endlini njalo ihlezi ivaliwe. Hayi wena. Uma manje mhlawumbe kwenza kusesikhathi avula thena njalo mangifuna inkonzo sesikamelweni. Hayi mhlawumbe ngiyothinta ifridge mhlawumbe isikhashana ama 10 minutes mhlawumbe kuya ku 15 minutes mase uyabuya. Ila uzomela khona uthola inkonzo njalo. Kuthi ifridge sungiyithintelana lapha angazi. Avula ifridge lapha. Hawu. Funa fridge. Shebo kuphela mama. Hawu. Sama ngenzi. Asamzivule manje. Hayi. Sengobala sijabule soko. Hamba nobona. Hamba nongena libosi. Sengobala sijabule soko. Hamba odvula phela. Muthi singena sponsor phela. Uthembeni. Ngizobona. Yini ebekho lapha Thembeni. Ufuna ukuba bani fridge namhlanje ngathi kuhlala ifridge ungayiboni inani fridge. Akekho nje umuntu ozovula ifridge lami la kokwami. Namhlanje uzobona mama sekuvula le fridge. Manje ngizophazamisa into zami. Into ekhona efridgeini ishebo sikhona kodwa ikhonto sengikhiphe ngo-Okapi angifuni ukukhuluma ozanibona ozanibona siyibone into la hawu ngakathi niyazi khonto efihlile la ekhaya hawu Akuthi niyazi ukubona nini vele hawu Ngiyalele mbukelo Vumani film lokho uma Vumani leyo mhlabela nganaso madoda le phansi manguzithiwa khubala ngiyegcina kodwa ke asikho lapho silela isikhona uyaphila mfowethu ngiyaphila mina igama lami nguSimayeswa kunene wale emhlabela lingana emangozi nginenkinga engayitholi kahle kumkami engihlala naye endlini yabo kukhona ifridge engavula la engihlala khona endlini njalo ihlezi ivaliwe hayi wena ukuthi inkinga yakho ndini angase ngihluphele ingakho sengibize nina kunizongilekelela ukuthi kahle kwenzakala ngale fridge lapha ekhaya kwami uma mina angikwazi nje kuyivula lo fridge ivula uwe manje ngicela ngisize ngalolu daba lona manje sekunesikhathi esingakanani futhi lento yenzeka I think most mhlawumbe unyaka wesithathu lo kuyenzeka lokho ngiyangisho ngiyibhini mhlawumbe ngisemsebenzini noma ngikubule ematohweni kodwa mangibuya ngikwazi ukuthi ngikwazi ukuvula ifridge futhi isikhathi kuyanginaso kodwa khona ngiyabona ukuthi unenkinga lapha ekhona lapha manje ngakho ngibize ngicela ningilekelele ngalokho ngabe mhlawumbe ngaphandle kokuthi ifridge awukhona ukulivula mhlawumbe khona enye into mhlawumbe affectayo uzosole nale fridge elingavula hayi kukhona kuningi ngoba mhlawumbe nasebusuku mangilele khona izinto ezingivelelayo yabo ngoba uyabona senginga ngihliye mhlawumbe ngokucabanga ngoba iminingi izinto ezenzakalayo la ekhaya noma ngile emsebenzini khona kungihluphayo ebusuku angilali angazi indaba ngisho noma ngenzani nje akuvumi umlutho ngivuka ukukhathele angazi ukuthi yini inkinga yala ekhaya inkinga enzima nje ekhona yenzakalayo noma ngivuka ekseni ngizumbuhlungu u1 no2 kuningi nje angisakwazi ukuthi kahle kahle yini manje awusho mfowethu yini ekusolisayo mhlambe usola sengazi mhlambe umama mhlambe uyathakatha noma ngazi usunamandla angabonakala ongeke uzukhona ukwabona mfowethu nakho lokho ngoba hayi ngazi khona ukushaya amanzi engakuboni kahle kuyo mama yabo kuningi nje okwenzakalayo kuphasi kwami naye kodwa ngiyaso mhlambe unamandla akhona noma khona into wayenzayo wayilanda mhlambe wazoyibeka la ekhaya ehlupha mina ngoba yena akakhali ngalutho yena yabo yimi engihluphekayo nje ngasonke isikhathi ngiyakhala ngize ukuthi mhlawumbe kuzothi khona ihamba ebusuku mhlawumbe nophezulu kothayela lutho yena akayithi amthetha akazwanga lutho yabo manje lokho kuyangikhathaza ngempela phansi kimi ukhathaza kabi ngiyahlupheka ngempela shuthi kunepoko la ekhaya noma yiyo le fridge engakazi ngithola isikhathi ukuthi ngiyivule ngiyibuka ukuthi kahle kunayo ukhiya mhlawumbe ukhiya ukubona ukhiya mhlawumbe muthi yakhiwa noma kanjani khona isikhathi nje sibe sengihluphe ngendaba zokuthi mhlawumbe umama indaba zokhiya yabo angikwazi ukuthi mhlawumbe nguthola ukhiya lela fridge lela kahle kahle nokwenza ukuthi isikhathi mhlawumbe noma ngeke mhlawumbe ngizama mhlawumbe ukuthi ngiyawucinga lokhiya lo ukuthi ngivule lapha ngibone lapha ufridge ukuthi kukhonani anguthola ukhiya yabo kuyenza kube ikhathi eziningi nje yabo mhlawumbe noma ngithuma ingane ngibuza umama ukhiya le fridge kubeka ku nazi ingane ekhaya zithi aziwazi ukhiya uhlala kumama momcela wena ngicela usakuvulela ifridge nawe ufuna ubone phakathi uthini akakwazi anginika lesikhathi leso ngoba isikhathi uthi hayi sebenzisa mhlawumbe le fridge engabe kule ndle esendlini yabo usebenzise lo fridge le ayekho le kune fridge esendlini ngapha mhlawumbe lapha kunezinto zakhe hayi uzofunani lapha yabo ngoba ifridge nayo anganika yona mhlawumbe ukuthi hayi moya mnibekele iphuzo zenu akacabani nawe moyenza isikhathi mhlawumbe ngithi ngiyawufuna kuye
hayi nje indaba yakho uyazitshwa nje akafuni ukuthi ngize nje uma ngikhuluma indaba yakho mhlawumbe uyaphuma uyahamba bhekele hayi le nale mhlawumbe ngikhothi nami ngana ngoba nezinto eziningi uma ngizenze yabo kodwa nje mangithinta indaba yakhe akwenzeki nje mhlawumbe sogejana nje mhlawumbe ukuze kube sigeja sixabana ngendaba yakhe manje lo kungimangalisa ukuthi indaba 25 ingavulwa la ekhaya ngoba phela la ekhaya umnumzana la ekhaya ukho kwayenzeka mhlawumbe phambilini kwezinye insuku yabo ngithi ngilele naye yabo nganakanga nje kodwa mhlawumbe ubusuku ngithi ngiyamvusa ngifuna ukukhuluma naye ukuthi mhlawumbe ngisaye toilet ngamvusa isikhathi almost mhlawumbe 30 minutes ke aweni la ngimvusile yabo mangithi ngiyamthinta umuntu ngimthinta ekhanda ngimthinta isimongo hayi lo muntu angimtholi kahle ngigijima ngiyophuma ngiyobiza umakhelwane yabo mangibuya nomakhelwane beze bazongisiza sizobona le nkinga le engivelela ekhaya kade hayi umuntu uyaphila mangithi ngiyafika lapha endlini anakuzana avuka umuntu athi naye akunankinga ngizongijwayela mina kahle ngiphila ngikhona indlela engiphila ngayo ngiright mina ungangiboni ngomhlawumbe mangisongilele kanje so ngiright uyabo isikhathi eside manje lento ngiphatha kabi ngempela kuyenzeka kube kaningi isikhathi umuntu kuthe mhlawumbe ukhona athi umuntu sothule la mhlawumbe sohambile kade izinto mhlawumbe anazo ngiyasola mhlawumbe emzimbeni ubuyaphuma ayosebenza mhlawumbe kwesikhathi siwangekho ukuthi udlale nomuntu ngoba nasungwana kwanga njengami nje sipasale so mhlawumbe ngiphuzela ubhiyo isikhathi yabo ngibuye ngesikhathi ngibuyela ngaso yabo ingene ngiguthini ngilala yabo kodwa kwesikhathi isikhathi manje mhlawumbe ngaphapha emsuku umuntu uyamkhulumisa banibani do mhlawumbe umuntu uzokube ngesikade mhlawumbe umuntu bothini yabo manje lokho kungiphatha kabi lokho kunzima ngempela kumina ngempela yabona nje manje bafuka okuningi kunjalo usho inkonzo yasekamereni uyayithola hayi inkonzo yasekamereni impela uma uthi impela ngiyayikhuluma indaba yakho inkonzo yasekamereni uma manje mhlawumbe kwenze isikhathi avula thena njalo mangifuna inkonzo yasekamereni hayi mhlawumbe ngiyothinta ifridge mhlawumbe isikhashana ama 10 minutes mhlawumbe kuya ku 15 minutes mase uyabuya ila uzomela khona uthola inkonzo njalo ukuthi ifridge sungiyithintela lapha angazi yima kushuthi muyifuna mhlawumbe ngiyalinese mhlawumbe ngo11 ebusuku mhlawumbe ngo1 ekseni uthini uthamba uthinta ifridge iqala ngo1 ekseni still kunjalo uqhubeka nje lapho ukuze ukwazi ukutholela kumele uqale efridge kuma uyabuya indlela esiphila ngalo manje angazi angiunderstand ngempela angiunderstand shothi kuningi kahle kahle inkinga isefridge kahle sefridge ngempela angikwazi nje angisitholi mhlawumbe ngize yokomakhelwane ngoba phela khona kube ngihlengisa nabo yabo ekube ngithole kuyo kodwa mangiya kuyo umthetho oyi1 hamba efridge noma bathi kunjani hamba efridge uyawuthola isijabulile nje uthi hayi namhlanje hayi kuzoyenza u1 no2 without fridge ngiyakhala ngempela hayi kabi kwenzeka mhlawumbe kwesinye isikhathi yabo mhlawumbe masihambela mhlawumbe nabantu yabo omakhelwane nje especially ngoba siphila la thina yabo wenza mhlawumbe sayiphuzela mhlawumbe ucabanga nomuntu yabo akwenzeki yabo moxabene nami noma mhlawumbe kwenzeka mhlawumbe ngicabane naye noma umama isigwebo sakhona sinzima ngempela ngoba ngisho umakhelwane sokuthi ingane mhlawumbe ifika yazoganga la wangathanda umama kunzima akulungi lutho nasesikoleni thothi ingane yasaphasi kamakhelwane yabona lapho ngihamba khona nje la ngihamba ngibuza khona abaningi nje sebala bangibuka bangisola ukuthi ngina something yabo enginayo mina yabo emphakathini izinto zabo azihambi kahle ngoba suke baxabene nami ngazi noma yimi enginenkinga noma uyilo mama esimeni sami nje so kushuthi muxabane nomuntu awumtshela umama wakwakho kwesikhathi angimtsheli kwesikhathi kuyenzeka phela mhlawumbe nami ngoba mhlawumbe ngiyidlela uthi ayazibani ungenza ukuthi azongicasule kanjani yabo athi mama hayi khuleka kuzoba right yabo so mhlawumbe phambi kwesikhathi kuyenzeka mhlawumbe lo umuntu akusamlunga izinto noma mhlawumbe bani solimele hayi ushaya bani yabo kuba ngathi manje mhlawumbe noma umama wayesongile noma mhlawumbe imingisongathi mina singasongelanga umuntu yabo kodwa nje banika abakhalayo ngami ukuthi hayi kahle wena makuyenze ukuthi nje noma mhlawumbe ungene inkomo emzini wakho mhlawumbe noma kuzofe yodwa uyabo mazidle nzake zala nje isithelo salapha ekhaya lapha akulungi ngisho imbuzi kanjalo manje nje hayi ngiphatheka kabi ngempela angikwazi ngoba nasendaweni engisawazi phela ukukhululeka yabo uma ngihamba bazothi nangu ubani kwasibani yabo sokuyoba kanje yabo noma ngifika bahleli bashaya ubheka into ngifika yahlala Habo lo muntu suku yaphuma yahamba umuntu suku yaphamba ujabuye kodwa ngibathela bavele behlezi bandawo manje inkinga yami leyo nje kakhulu Mfowethu yonke lento meyenzeka mfowethu mhlambe ngabe ukuphila kwakhe emphakathini ikushintshe kanjani
Ukuphila kwami emphakathini khona siyabona kunezimo ezenzakala emphakathini yabo. Ngoba kwakwenza isikhathi nje lapho umakhelwane umama wakami umashonisa yabo. Ngihlala naye. Umashonisa uyabolekisa imali yabo. Kube kanjalo. Uyakwazi ukubolekisa imali. Maze ukutshela mhlawumbe ukuthi imali uyayiboleka mhlawumbe uthatha ngenyanga ethize uzoyibuyisa ngaluphi usuku. Yeah, kumele wenze sure ukuthi imali yakho ayibuyisa ngoba angazi futhi ngathi ngalokho ngoba impela ngisho nasekhaya lapho ohlala khona into engayenzeka ngendlela nami engimsaba ngayo yabo imali yakho mhlawumbe ungase kuseni umile la egcikini yabo umile yabo ufuna imali yakho kumele shosho uyibuyise imali yakho ngiphatheka kabi nje yabona nje yabo umakhelwane yabo endaweni la angisekho muhle khona ngoba impela kodwa manje akusayenzeki nami siyamsaba lo mama la ngoba nginizile nje nithi ngizongisiza ngale ndaba mama nami ngiyasaba ngoba kwanani mhlawumbe nje ngenifike lapha niyakhona khuleka bafo kwanami nje ngoba ngizosala kube ngizoqala ngapi ngothini ngoba ukuthi nginibizile yabo maqhamuka la konke lokwenza la mhlawumbe kungahlibhika ngenxa yakhe sefikile yabo. Hey bafo ngibona usumama asizama ungakephi mama ukhona khuleka mhlawumbe ngathumela ufana bambize ukhona. Okay, ubacela mfethu bambize. Ngicela unokudadewethu lapho abiza uma wakho. Kubi ngempela kubi nje angisakwazi masibani manje mfowethu yonke lento le awusho nje mfowethu ingane nazo khona ingane sibe nazo ngicathi besina 4 yabo le 1 yahamba kwasala abathathu yashona kodwa nje nami ngendlela engayiqondi nje ngoba bagcina mhlawumbe badlala lapha ntambama bageza endishini yabo hamba bolala yabo balala vele bathi balala phansi abathi silala phezulu yabo ngoba lapho basanendle 1 yabo sasila nami ngaphansi kahle uyabo. Uyaphila mama? Siyaphila. Ngiyamsiza. Ngaphendwa nje mama khona igama lami ngoVumani for me iVumani film siVumani film ezisifikile ngwasila kwakho sibizwe ubaba unesikhalazo ngabe nihlalisana kanjani? Hawu sihlalisana kahle kabi nesithando sami. Akukho nje isikhala ngakho. Bafunga kumtshela umama ukuthi yini kahle hle ongekho happy ngayo la ekhaya. Ngamtshela umama nakhona vele ngoba ngisaba kodwa khona ngoba sengibizile 1 no 2 ukuthi ngizokhala ngendaba ukuthi mina la ekhaya la yabona especially nje kune-fridge khona lapha endlini engakwazi ukuthi ngiye kuyo ngivule yabona noma mhlawumbe ufuna ukhiya kuyo mama lo ngithi ngicela ukhiye uvela phenduka nje bomvu yabo ngifuna ne-fridge yini ngibeke e-fridge lapha ngoba i-fridge ivuka kuyo. Mama ngabe mhlawumbe kuyiqiniso lokho ukuthi khona i-fridge engavula endlini? Kune-fridge ehlala isishebo kumele ngisicontrol ukuze singasheshi ukuphela ngoba bayadestroy. Ba-destroy muthi ba-destroy uqonda ukuthini mhlawumbe? Bamosha kumele ngibakalele mina ngikhiphe lenye ngibafake kwenye ifridge leli lisebenza zonke insuku lenye inyama siyifake kwenye ifridge leli. Manje kulivulwa wena wethu? Yebo yimi enginokhewa ngiyaze ukuthi isishebo lesa sihlala isikhathi eside lapha inyanga ezimbili nami indlela engibudgetha ngayo le ngoba umuntu usuyabuya ebusuku abuye koyiphuzela utshwala lapha abuya khona uze ebusuku shosho uyashoshoza yena thina silele ngithi siyamosheka isishebo lapha ngenzela ukuthi ngiyasicontrola mina njengomama wasekhaya ukuze singalambi ngendlala. Okay mama lento kuzibelula angithi kunesishebo kuphela efridge. Yebo. So indaba ingavuli ifridge makunesishebo sodwa. Wena uzulivula uhlanganaphi ne-fridge la wena? Ama-fridge phela athenga yimi nje ama-fridge la ekhaya. Indaba lengavuli kumele nje kunesishebo bese isishebo eceleni. Ifridge kumele ingavuli. Mama kungcono silivule ifridge. Silivule. Ngeke ukubone. Linana ifridge. Ifihlayo mama. Indaba ifridge ingavuli no-fridge vele zonke izinto ezikhaya thengwa yimi. Thengwa yimi let's go I'm fridge. Lutho fridge yami vula fridge lapha. Hawu funa fridge. Sishebo kuphela mama. Sama ngithi. Asami sivule manje. Hayi sengaba lesishebo lesoko. Hamba nobona. Hamba nongena sengaba lesishebo lesoko.
olivula phela. Muthi singena sibone sophuma. Uthembeni. Sizobona. Yini ebekho lapha Thembeni. Ufuna ukuba bani fridge namhlanje ngase kuhlale fridge ungayiboni inani fridge. Hayi yeah. Hayi. Ufuna ukuyibona fridge Imali iqhamuka phela. Imali yami. Imali. Imali leso esiphila ngalo la ekhaya xa soba ngishonisa imali iqhamuka. Hayi wethu ukushonela nami ngiyaphatha ngendlela engiphatha ngayo. Yayanele imali yakho imali yami le. Hayi. Oh, kamngabe le mali. Ihlanganaphi? Ngifukwazi bheke ngihlupheka isikhathi eside kangaka ngihlupheka ngendaba kathi ifridge la ingavulwa. Hayi, yini nganeseke ngayo? Yini nganeseke? Tshela into ofuna uyibona efridge lami. Ngifuna ukubona ifridge le ngihlala la ekhaya iminyaka yonke ngifuna ukubona ifridge lapho kunanda yini ngavula lapha ekhetheni kahle phasi kwenu bani ofuna ungena lapha yabona ifridge ndothuma afethu bacela bongibukele ifridge mina ngeke ngisondele lapha kula fridge singalibona mama thina ifridge akunankinga khona sizobona ukuthi kunesishebo ubunesibindi uzolibona uqonda ukutheni usimanga nesibindi nginaso isibindi yeah ufuna ukhi yeah ufuna ukhi yeah akwazi ukwenzela lokho ukhiya ufuna ukhi lo yeah unayo ishoku sizongena lapha uma ungaphumi baneza ukhiye bavule baneza ukhiye lo baneza ukhiye lo uzoyenza ukhiye wona ngingabelani nawe nihlangana lapha lento sefridge lami sukubona ifridge namhlanje ufuna ukuyibona nqi fridge la kunani fridge lapha kunani fridge yini elisayo yadelelo yini elisayo kunani fridge mama yini fridge sibona fridge nani fridge ihlala inyama lele ayuhlala inyama elingavulwa elivulwa wedwa ima for 3 years mama ufuna vula ifridge yebo why isizathu siniyeza isizathu indoda ihlanganaphi nefridge mayifuna ukupheka ulambile kwenzeke kuhamba isishebo sikhona kwelinye ifridge engibambekela silomele basipheke enye into usuke wakuvusa wena walala for almost i-hour and 30 minutes akunyakazisa ungavuki wathi sebuya nomakhelwane wena suphapheme wathi akakhululeke waqonda ukuthini bengisakhuluma nabadala bakithi abazi ya kanjani ngikhuluma nabantu abadala ngikhuluma abantu abadala 3 hours wena ukwazi nabantu abadala nimi nabantu abadala ungakhuluma nabantu abadala 3 hours wena wena khona mama uthe imali iqhamuka ucanga ukuthi iqhamukaphi kade imali ngifuna ukwazi ke lokho le gama ukhuluma uthe kunemali hayi ifridge anamali fridge isishebo sikhiqiza imali mfowethu ngoba sesutholile ukhiya mfowethu iyona uyayazi fridge ongikhombisa ndo uyayazi ongikhombisa fridge lo hamba khombisa fridge bakhombisa fridge bakhombisa fridge mama cela bakhombisa fridge yes akucela ngathi kunenyama lo khombisa fridge phela kunenyama nje akekho nje umuntu ozovula ifridge lami la kokwami namhlanje uzobona mama sekuvula ifridge ya ngizophaza izinto zami kumele balivule vele ifridge silibone kumele balivule silibone uzolivula akahamba ngicela umkhombisa ya ngihamba naye sovula ifridge sibona namhlanje ifridge lami ngeke mama yini kade wena le ekhalisana ngenxa yefridge nje ngoba siphila la ekhaya indaba imfihlo isefridge kunemfihlo yami esefridge lapha basiphila la ekhaya yini imfihlo esefridge hayi phela ngeke ngikwazi ukuyisho lana ngeke ngikwazi ukuyisho la oqala bangicasula abaphazamisa inhlelo zami manje inhlelo zani kwenzeka kanjani ukuthi umuntu umeboleka imali wena wenza sure ukuthi uyayibuyisa ngendlela zakho naphela kwaKhesari ubela kuKhesari wenza kanjani manje ngikhuluma imfihlo yami hayi yenziwa nto manje mama yonke lento umuyenza wena mhlambe ngaba yibakhalisi nabanye abantu awubathakatha abantu angihlangani awuhlangani nokuthi kwenzalani mina uma ngiphila nomndeni wami sijabulile kuphelela ngihlangana ezintweni enye into futhi uthi ubavu mexabane nomakhelwane omunye umuntu usuke nje akwenzeki izinto zimhambele kahle angithi phela ngiyamlwela njengendoda usahlonipheka abe nesithunzi nabuye lo isithunzi mfowethu ifridge kamanya nilivulela mina ngisakwazi nokukhuluma into ngiyibona efridge sengidangele iminyaka mingaka ngihlala nomuntu ade nekhonta nokhiya wakhe nawo ukhiya wakhe uthatha ukhiya wakhe xa isikhathi sida ngaka ifridge livuliwe ntaka baba into ekhona efridge isishebo sikhona kodwa ikhonto sengikhiphe ngo-okapi angifuni ukukhuluma ozanibona uzanibone wena namhlanje mama asamba sisimone ovela uzokhuluma iqiniso ngishilo ngathi ningavuli ifridge lami angimi nefridge into hayi indaba usale wena wozobuka wena woza hayi wozobuka hayi kumele siyibone into la yenga ngathi niyazi khonto efihlile la ekhaya hawu akuthi niyazi sibonani vele hlela athi uyazi khonto ebekile nibalekela mama uyenza le nyoka ikwenzelani le nyoka mama
Hawu. Usondela mama, ikwenzelani le nyoka? Why ifridge lakho kwenzakalani? Inyoka ikwenzelani? Sihlupha nje futhi iyo le nyoka sonke lesikhathi lezi ebusuku bonke iyo le nyoka esihluphayo lekhala. Nemali sesibolekise ngemali iqhamuka khona la le mali siyaphila yiyo le mali ingane siphila kahle nawe uzuhamba uphuza ubuye ebusuku Yini kodwa phela kuba ngitshela phela waseqaleni lokho uthi khonto wayenza wena wayifika la ekhala khona apha eqaleni uyabo imfihlo yami umfihlo wami hawu ngihlala nawe nje ngikho izinto ngifihlela zona ongangitsheli wena ungathi uma ngithi khuyidla iphisa le nyoka Ha? mina ngike ngidle iphisa le nyoka le uma ngithi khuyidla le nyoka Mama ukayidla inyoka? ngoba ubona la isikekile la ikhanda lashona Ha? yathi noma adela Babona mfethu babukise mfethu. ngayihlanganisa no fish le Ha? Wayihlanganisa no fish. ifana no fish phela hoyi ngakho nje ngihlezi ngiphuza uthatha uyazi futhi usala ungifakele inyoka yakho le enazwaneni Usuyenza wena. sinemali iyafana nje imali yakhona mina ngiyitholi mina imali yakhona ngiyitholi nje imali yakhona mina hawu Imama upheka ukhari wenze njani? Sometimes ayifaka. cha ngifaki phela njalo kunesikhathi lapho kumele uvuselele khona uthi ukuze naye athobele umthetho wami angangiphakameli angazi ukuthi ubani lo mhlaniphisiwe nje hayi bese ngikhathele mina indaba zefridge ngikhathele vele ingakho ngibizela abantu athi mina bazongisiza ngikhathele ngihlale ekhaya ifridge ngayivuli uzovula amehlo ngoba abangivulanga amehlo abangivulanga amehlo hayi abangivulanga amehlo abangivulanga nje amehlo ngibacela bazongisiza Mabaxabana naye uyabo sengiyabona uma ngihamba nje ngelwa yilutho. Abantu bambalekela. kodwa kanjani izinto phela nansi indaba iyamlwela iyamlwela usengakwada nje agxeke lento iyasiza kwaye vele kade ngabona la bengifika ngihamba khona ngibuza khona utshwala abasangithathi manje kade nethi lutho ngesithuni impela kodwa manje ngifuna ukuthi mina ngiphile into right yabo hayi ngeke impilo yakhe isengcupheni ekwafu singazi. kwamanje seningimoshile ngimlimeza letha ayivezwa noma kanjani ayibona noma ubani kwayena ethi akamele azayibona uzofa nokufa namhlanje ngiyibonile wena namhlanje uzonya ngeke kwenzeke lokho ngeke ngofa naphi uzobona lona ukuthanda indaba zemizi yakho uzofa nawe ngibekwa yini khona la sifuna umhlaba ubone ukuthi kunjani kwenzakala ne sengikhathazeke kakhulu ngikhathazekile ingeke ngibambezile hayi indlela yokuphila indlela yokuphila hayibo hayi mina iyangihlukumeza mina nje ngoba angisakhululeki hayi yona induku isavuka kodwa kuyenzeka isikhathi nje sengifana ngumuntu nje ophilayo phela nje yabo nje angana mhlawumbe inkinga yiyo le noma mhlawumbe inkinga kimi noma kukhona into angifala yona ngoba yesho kanje umfazi wakho wena lo ube kuba umfazi wakhe lekelela aphinda lale naye ukuze imali ingene iflow imali ingene imali manje ebusuku mothuli sukuyephi ngoba uthi usuxhumana nabadala abakini siyasaxhumana nabadala yini ukuxhumana usuthini abantu abadala awungitsheli ngani usafuna ukukhuluma nabantu abadala uyamkhumbula umakhwana wakho yangalezansi lapha lo wakusikaza ngobhusha ngapha ethafe lapha eniphuza khona utshwala ucathi wabulawa yini wena no yiyo le nyoka noma wamdlasha ukuthi wamudla wamnika le nyoka le wamnika le nyoka futhi vele makhelwane ngakusiza njengoba uyangibonga bekumele idle mina bekumele idle mina le nyoka le awunadanki wena manje mama yonke lento awubona ukuthi ayikuthusi wena nje moyibuka ayikuthusi angisabi mina ndona angisabi banginika yona nje feka ayifaka kahle efrijini yathwala yimi la ekhaya wayithola phi mama kanti ngifuna ukwazi yonke into ngami singikwazi ngifuna namhlanje bahambe ugcusekile sikuyazi ukuthi le ndaba yini inkinga yayo uyafika ngayilanda khona ungasenzongicasula nje mina wena kakhulu wena why uthanda indaba zomuzi wami ukuthi inyoka le ngayilanda phi akufuni wena ngababezoyimi phela babezoyimi 3 days la ngilanda inyoka le babezoyimi la bantu ngifuna bazongisiza ngoba sengikhathele ngayivusa kwamanje ngikhathele mina ngamanivuka uthi ayina khadi iyo ikhadi yalo nikhadi ivuka ihambe le khathele nje mina ngeke futhi wena laleli gadi lakho leli ngiyangicasula nje aningihambele la wami ebusuku mama usithusa uthini ukwenza anginithusi nizoyibonela vele sikhona ukuthembile uzozibuyela la wena la ngiyakutshela hayi mama uyangithusa mina ngibafu ngimfunga umama ngiyakutshela wena isamathamba mhlophe lakho uzobuya la uzoxolisa into ngixolisa kuwena yebo ngeke ngixolise mina uzoxolisa uzobona uzokwenzani ngizobona inyoka ufuna ukukhola kuba
ukholwa nje Thomas? Ngizokholwa ngokubona truth. Okay, kulungile. Lalela igadi lakho leli. Uyisilimo wena kunene. Uyakhumbula ukuthi wena wawuqoshwa emsebenzini. Ucathi ubani owakuseva kulo msebenzi wakho? Phela mina angikwazi lokho mina. Waseva yini? Angikwazi lokho mina. Namandla. Iqiniso bafuthi babefuna ukuxoxa. Bebefuna ungixoxa phela kodwa bengakwazi ukuthi uyena umuntu owangiseva emsebenzini. Wathini mhlambe ngabe wamtshela yena wathini? Ngamtshela wathi vele emsebenzini ngathi bazongisanisa iwoningi manje yokugcina lokuzaba vele bangixoxa. Kwayenzeka safika kulo sigamelo so. Wathi na ngikhuleke uyazi yena. Mina lapha ngisazosebenza kuzohamba mase kuthanda yena. Lapha ngeke uyabo. Mama awucabanga ukuthi ingane yakho yadliwa yile nyoka ingane yena? Mina vele nginakho lokho. Hayi. Yabo ngoba sokanje gaga ukuthi vele shithi kahle ingane yami lenye iyadliwa yiyo lenyo le. Uyakwazi wena lokho? Ushuthi wekunene. Yebo uyakwazi. Wekunene. Yebo uyakwazi. Amathumba ami. Yebo. Hayi kunene ngeke. Wasithola kanjani mama isibindi sokuthi bakunika inyoka engaka uyithathe wangayisapha? Bangiyalela abangani. Kwathiwa sambeni kunendawo. Oh bakhona abangani bakho abanjalo nabo Naphela sahamba sawela ibhoda sawela nomfula ngapha eMozambique. Siyolanda wona umsebenzi. Lento ngayithola incane ingaka mina ebhakedeni. Ngilanda. Kwathiwa ngifike ngithathe ibhakede ngilifaka efridge. Ngoba uyibona usuthi no 3 years iyakhula ngoba usuyibona ingaka. Kade silwela izimpo la ngoba uyangibonga wena. Inkinga yakho awuna danki kunene. Manje wena usabi yini ayilali nawe inyoka? Inyoka yomfazi lozomenza umfazi ngoba inyoka yomfazi ifuna indoda. Oh so kusho ubafo ngoba uthulala naye ngoba yomfazi. Eyomfazi ngangithathela yena. Ingane zakho ke mawuthi unezingane zamadoda zabafana zilali naye ale ebusuku siphuphe zibele. Nganikela ngegazi lakho kunene. Inyoka le ishade naye yazena. Ingake ngazabe lenye intombi ngisho nangaphandle la ngumfazi. Ngekuphinde ube lenye intombi wekunene lo ngamshadisa nawe ngahamba negazi lakho. Uyakhumbula ngikusika ngithi ngifuna ngithi ngiyakugcaba la ngicaba unyawo lunenkinga. Ngathatha igazi lakho wahamba nalo uzoyoshada nalenyoka. Manje mama kodwa ubuthakazi lento bafo wathule size kuwena kodwa uthule. Sengivuna ngaphela amandla nje angisakwazi kumele ngenzeni yabo. Ingakho nginibizile nizongisiza la. Senje sengithinika amandla ngoba nasendaweni vele angiseyindoda lutho yabo. Manje ngoba uthi ngeke uphinde ube nomuntu wesifazane uthi wakushadisa nenyoka ngabe bunjani ubudlelwane bakho nabantu besifazane? Ubudlelwane babantu besifazana phela kuyenzeka kodwa nje akuqondi kahle yabona ukuthi khona bokusala khona empela ungafika umuntu umbingelele kahle ngikhulumisa ngiqinisa kodwa mase mothi uthi akwenzeki nje kube nje ufadalale nje lutho ngabe ngiqamba mama shuthi kahle inkinga vele lo mama bevela kwazi mina ngifihlela ukuthi konta yenzile ngami angangitshelanga yabo manje ayikuphathi kabuhlungu yonke lento wemama vele wekunene ngangenzela khona phela ukuthi uyeke ubufebe ngoba wawufeba wena uyakhumbula hayi ngeke phansi ngangisathi lenyolo uyabona ubhafu njalo lehlala hleze ngubekela ngene uthola amanzi angcolile bese ngiyawakha amancane ngiyokuedela kulamanzi akho ogeza ngawo ukuze phela ubudlelwane bakho nomngani buqine bungapheli amandla manje ubani mama wakutshela yonke lama instruction ukuthi kumele wenze kanjani ila wethatha khona ila ngamlanda khona uThomi lo umngani wethu omkhulu lo uyangixaka nje masenza ngaso uyamsaba manje bafosa ithini isinqumo sakho mfethu ngoba suyalazi fridge ukuthi linani na into iphumile phakathi hayi mina ngokwami ngithi mina umama mhlawumbe akabona ukuthi wenzani aphuma hambe la noma ngihambe mina la ekhaya la noma kuhambene phakathi kwami na khona umuntu okumele ahambe mina ngisakwazi ukuhlala kanje ngihlala nenyoka bengihlala na ngoba phela bengakwazi angithi kube bengazi aseqaleni bengeke kuyenzeka kanje uyabo manje inkinga nakho sengiyakwazi namhlanje khohla wekunene awini akukho lapho uyakhona okay ngizihamba nawo ngihamba nalabo abahambayo ngoba uyasala la ekhaya umuzo wakho umfazi wakho lo uzofuzwa ngizombeka mina sonke ngizombeka ku angaze ngingana nawe uyakhona lo umfazi wami hayi lo angimazi mina lo asokho sibone ngihamba naye angimazi mama manje qonda ukuthi akukho ukujabula kulelo khosi hayi phela kofuna athola inyanga enamandla ngoba akakhohlwe la khuleka futhi sokusayi khuleka futhi uyasithusa futhi uzize so ngesifike la siyakhona mama uyasithusa wakho lo mthwalo lo yabona sina sesivulile ifridge sakubona bese sifuna ukubona ukuthi ngempela isishebo yini sokho sibone kodwa lo lenyoka idliwe le uyolala naye mina hayi funa yolala nami nomulala nabantu abazongisiza vakasha kulaba ikhiphini iyathumeka phela hayi sesobona ngayo bafo uwenzile wakho umsebenzi first yabona
Siyabonga South Africa siyamthanda. Mama susana nenyiwa yakho. Akunankinga. Inyoka leli iyovuka kini. Ayikho leyo. Ngiyani khipha into zami ngifihlile mina. Ngeke ukubone lokho. Nawe kunene. La. Ntambama. Uwe nayo. Lutho ngiyahamba nje mina ngihamba labathona ufuna ukuphuma la ekhaya. Ngihamba nabo. Manje sikhona indawo ozohlala kuyo. Ngizozama nginami ngane ngahlala kuwe lapha yabo mhlawumbe isikhashana nami ngize ngikwazi ngibe right yabo kodwa nje ngoba kukanje hayi mina sengihlala isikhathi eside naye impela lo ngimthanda kodwa ukuthi uyenze into kanje hayi bengakwazi ngiyabona ukuthi isikhathi Bafundiso wasathatha isibindi sokudla inyoka wena ukuyidla inyoka nawe uyadla nokhari manisweni ufakile Lutho phela mina ngidla inyoka ngibona Manje ukudlela abangayibona mina ngoba ngiyazi ngeke udlani wena Mina ngiyayiphekela kwami eceleni ima bavu kunokumbona medlo kwakho ukudla eceleni cha sometimes kuyenzeka mhlawumbe umuntu mhlawumbe hayi mhlawumbe nami uyithanda inyama yani namhlanje ngoba yabo kuyenzeka ukuthi mhlawumbe umuntu esayi angithandi into ethize yabo idla into unganako yabo aniphakele impela kube kahle nidle so mhlawumbe ngifike namangani amajitama asinese nje kube kahle unganakeki yabo Angithi cishe ifane no fish ufish angudle ngizobaphekela ufish wabo ngisikhathi kancane ngikhipha isikhumba yebo Hey mama sengingenele bafo as long uzoya kubangani bakho solokhu sixhumana mfethu uzozama ukukusiza kodwa mina bengithi ngenzela thina bakithi lutho ngeke wenzele thina kanje kuba ngitshela wasekuqaleni ukuthi wena into ophila nayo kanje kube kimi ukuthi mina ngiyakwazi ngiyazama hayi lutho ngiyahamba mina ungahambi hamba wena ke ungahambi mina hamba wena ke phuma ke la ekhaya Ngizoya ngoba mina uzobona nje ekhaya ngisenabazali uzobona uhamba nenyoka yakho uzihamba nayo Ngiyaxolisa hayi ngixoleli mama siyabonga mama lutho lakho nenyoka yakho bafo as long kukhona indawo ozoya kuyona yeah babukeli South Africa siyabonga umama akasale nento zakhe mfowethu ngiyalibona udaba lakho mfowethu manje awusabe mfowethu uthi masikushiya la kwanamhlanje noma la uzoyolala khona sekukhona la uzoyolala khona ngithi ya ngisho njalo impela ngathi mhlawumbe ngizoya umngani nami ngoba manje ngeke ngisakwazi ukuthi ngidlale la ekhaya sekunento ekanje esengiyibonile kwanami vele singiyasaba ngokuphila kanjani ngiyindoda impela la ekhaya umnumzana la ekhaya kodwa impela ukuthi ngosala kanje ngangikwazi kuzobonakala konke kumele kuyenzakala ini yabo khona umfowethu sengimaziyo mfethu uzokuthandazela yanta iluthu umoya yabona spirits by spirit yabona lo ngajabula kakhulu impela mangasizakala lapho ngeke ukhokhe mfowethu yabona nje ungathuki mfowethu yabona ezinye izinto vele ziyathusa at least uzubonile ukuthi kunani fridge ya namhlanje ngibonile emva kwesikhathi eside ngihleze ngihluphe kathi umuntu uyazi ubeke into zakhe fridge yabo ngihleze ngizibuka ukuthi fridge ayivula wana athi uyazi khona ayibekile nophila ngayo yabo nasemphakathini manje angisabuki nje kahle kade umuntu uyazi ukuthi khona aphila na yabo mina ngithule nje hayi baba kade uyakwazi ukuthi nesinqoma sithathayo South Africa kunzima la ngaphandle baningi abantu abanempilo semthanda